Sekuphele cishe amasonto amabili izisebenzi eziyitoho zenkampani Pick It Up zabeka phansi amathuluzi. Kuyimanje izingxenye eziningi zedolobha naseGoli zigcwele imfucuza. Lezi zisebenzi zisola iziphathimandla ngokuqasha ngokwazana kushiwe ngaphandle izisebenzi osekuphele iminyaka ziyitoho. The shop stewards of SAMU are the ones who are influencing recruitment processes together with management, and also where I come from, councillors were doing their own list, sending it to Pick It Up. So the allegations are serious. It's not about the contract that is ending. It has nothing to do with the casuals' employment contract status. It is more about nepotism, corruption, sex for job, exclusion of those who are exposed to the environment, those who have been with Pick It Up for 5 to 10 years. Osomabhizinisi abadayisa ukudla eGoli bathi ukunqwabelana kwezibi emgwaqeni kuphazamisa ukusebenza kwamabhizinisi abo. Yes, affect kakhulu because amabhizinisi ethu abahambi kahle because of the smugglers around us, and kuyabheda. I wish bangasheshe bayilungise into yakhona so that izinto zethu zizokwazi ukubuyela kahle because we have families to take care of. Lokhu kungcola sekubeke engcupheni nempilo yabantu. Thina abanye sine-flu, obviously siyasigulela already, so akuhambe kahle indawo nje iyonke, especially abantwana kunaney'ngane ey'khona la around. Akukho easy, siyakhupha kodwa. Izisebenzi zithi zifuna kuphenywe nezinsolo zenkohlakalo, ukuqashana ngokwazana kanye nokukhishwa kwamathenda ngendlela engekho emthethweni.